Mntaka mkhulu. Ya mfowethu. Hayi bana niphathanga kahle manje abantu bapha bethukanisa la kuma comments. Laba bakhomenta abo izivideo. Yo. Bathatha into personal. Wayabona amapeli. Mangathiwa wenza ivideo ngamapeli. Udaba bala kuma comments. Liringi lithulule. Walihlohela byano. No wapota. Wabona no. Bare ntutu. Le shuri ko wena muthu. Shaka lilembe. Kanti sesilwelane. Uzobuthi ekutshela ukuthi lintutha satsibeni isikolo. Hawu. Isikolo singenaphi manje? Ngena phela manje senze ivideo lana. Lithi bathi taxi lilibhavu phela. Le bora thunja. Thunja. Hayi. Abantu ba comment. Mina mkhana mina ngibhekile ngithi mina abantu why bekwata kanje? Ukuzoba amaXhosa. Hayi. Wenza ivideo ngamaXhosa. Ayabona kulabo uthi akuve kahle. Kuthiwa ha siqhela ukukha ngumnqungu. Qhala kahle bijini. Lenkwenkwe Nansi lenkwenkwe yenzule. Hawu. Uzawa unyaka edini. Hathi jonga kuba nejwaba bana. Ngathi lifike emqaleni. Like sifike nini lapho silwelana. Thina sitekele ivideo lana thina siyadlalela. Wena sewukhomenta wena manje inhliziyo usebusirasa inhliziyo isebhlungu. Qhela ku Siqhela ukunya kwedini khali. Khambi yolo. Angicinga banehleki. Baniyahlekisa. Hayi baba kwada kabantu. Hayi kuzoba amaZulu. Hayi ke. Ayamazulu over. Kanti abantu akwatiswa yini? Cha uyabona ke mfana. Lento oyishoyo ke ngabe kumele kube uyagcina ke ukuyisho. Uyabona mfana? Awuthi kwayiselwana. Kwayisenziwa njalo sunongoma thi. Mina ke msinga siyamshaya umuntu. Namshaya MC. Mina lento ngiyenza efonini. Ngiyenza efonini lento mina ngishawe manje. Cha mfana uthandaze singazi sihlangana. Athi miyekeni ngiyazi lapha ehlala khona. Efowethu uyahambela kuhlala khona. Akulento bengenza ivideo. Mina ngenze nawe yakhe video. Yenza ivideo nawe uyabona umtshela la ukuthi athi omunye send location. Usuku nesikhathi sihlangana. Usuku nesikhathi. Ngabe ku wrong lo muntu masingaye sithi uxoxisana naye. Hayi. Yakhe video nawe mntakamkhulu. Ufuna uxoxa la kulenza ivideo. Xoxa. Awukwazi usiyazi sixoxisana kanjani. Abantu bayakwata babe.